njengamanje sinobaba uthwasele ekhansela indumandumane dumobe zisedumoba sekhaya umshongo mshado mshayelana ngihlaba kwangishanga ngina dumongo ngibagcina amadle besole intombi yasemhlangeni yamala ngoba kushunile wajije le ntombi zambiza zimbizele esigedi idroza sole sophuma baphandle ngaphandle mina ngihle ngaphakathi baba ithi into usukela kudala usathi khona lengoma ngikhumbulayo oshaya ethi wemama kabani konde baba Mduduzi ayishiya noba ngisafunda isikole baba wala sosikhathi esikoleni bekakhala kwathi baba Mduduzi nje ngisesikoleni angifunda lapha eRinyani phezulu bathi umuntu ngiyeke esikoleni ngiyakhe straight sengikhala phansi ngisayingane ngaze manje ngiseyakhula usayibambile ithini formula usuphela isikhathi usabile sayibambe kakhulu ngalezo zikhathi ngangikabi umculi lapho ngisashaya amademo nje ngisaphusha igama yabo mina ukuba umculi ngale ngo-2013 sengithi ngithuleni lalela athi vala amehlo mshanga mbulala wathi ngathi yabo kuningi kakhulu so njengamanje-ke sesithi manje ngisho ngesiZulu ukuthi angithanda ungasho ngesilisi baba manje i-support engaka abantu kusho ukuthini lokhu kuwena bo njengoba manje abantu bekhombisa ukuthanda kangaka ngibukile la bave yabona amakhuluma nayo nje manje kuba kuvela la abantu ukuthi bekujala stage indlela abantu abamukele ngayo kusho ukuthini kuwena baba into nje siyiqhubekela thina ukuthi into ewasibona siyiyona ekuqaleni namanje sizosibona siyiyona even ukubingelela uzokufika ngilotho ngaphandle manginganakanga ngempela futhi o-stage ngiba yilo yathwasa lo wayade yilo yathwasa ngaleso sikhathi sishayela usokwenza into ongathi ukuthi sisafuna angachaza ngithini kodwa ubone ivukane mangabe kuthiwa isafika ukubona thina siphila leyo mpilo-ke thina nje sinoba hope nabanye negenge esilandelayo hhayi ngoba sikholelwa ukuthi ukudla okukunikeza abantu bakujabulela banike khona futhi manje abantu nanginkinga enkulu abantu bathi alishubane manje le ndaba ukuthi nize workshop ithini le hayi abantu manje la sengidumile yabo la emculweni khona abantu abaprenyothwe TikTok kufanele bahlale TikTok bese bakhona abantu abaprenyothwe ama-road show lento esiyenzayo yabo abanye bathi strat kufanele bahlale strat ngani ngoba labantu abale stratini abazi nokuthi liyaphuma noma liyashona indaba yomsakazi ukuthi red idlalwa nini nokuthi bazi ingoma kodwa ngisozodlala ingoma yona so thina njengoba sajwayezwa yibona sakhushulwe yibona first phase sibona ngasonke isikhathi ukuze bangathi kusasa sesiyayitshela mhlawumbe ngiyakhono okusha mina sabengele ngoba akufanele ngoma ezi-51 ngoba ngisho nje ingoma ethi ngaba nami alpha ingoma entsha leyo ingoma ethi angiseloni ithwasa sengisa ingoma entsha leyo ngicela ukuthi uyangithanda ngesiZulu ingoma entsha leyo so nje ngikhiphile yabo digital nje uyayithola ingoma zami futhi zihamba ngempela okay siyabonga kakhulu mina siyabonga ubaba-ke ithwasa lekhansela indumandumane Angibona bonke abantu abathanda ithosi lekhansela izandla sethi-ke ya usuku oluhle kakhulu lolu njengoba nje silimemezela sekwenzekile into engingeke siyenze ukulibazisa kufanele kuqhuma ingoma kuphume i-artist kungene i-artist kuqhuma ingoma ngoba kuzonetha kunama-artist angaculanga la niyezwa DJ Mobutu